nebusayo ngithi ngiyabingelela kunina nonke balandeli bomculo kaMaskandi bathandi bomculo kaMaskandi nani bacula uqobo ngiyanibingelela njengenkosi yenu. Bafowethu ngiyacela ukuzonikhumbuza namhlanje njengoba sazi ukuthi kunomcimbi omkhulu ozayo weMpucuzeko Maskandi Festival ongomgqibelo ngomhla ka-21 ePeople's Park eMoses Mabhida. Awubukela. Into esanqoba ngayo ngonyaka odlule sanqoba ngokuthi safika sababaningi emcimbini weMpucuzeko. Saphinda safika nento entsha eyayingamavuvuzela. Saphinda futhi sashaya into eseqophelweni eliphezulu uma singena stage sashaya ulive. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi nakulokhu zindlamlenze nendlamlenzekazi ama-branch wonke akhona endlamlenze ney'nduna zonke zisebenzile siwenzile umsebenzi. Ubuholi bakaGuqa ngibonga kakhulu busebenzile bawenza umsebenzi. Ama-branch wonke anyakaza iy'moto eziphuma ngapha nangapha zibhekelele eThekwini ngomgqibelo wona lo. Indawo ezohlanganela kuyona ise-Central Park eThekwini e-workshop la esahlanganele khona ngonyaka odlule. Sizohlangana khona ngo-10. Siney'nhlelo zika-50,000 zokuthi sasigcina sithe sizodla 50,000 before siye kwimpucuzeko. Engifisa ukusho ke bafowethu 50,000 awulutho. Uthola nje amanzi ngempela uyiphuzela amanzi kuyele emcimbini awulutho. Akuyona into engenela abantu bakwaGuqa u50,000. Mhlawumbe singenelwa amamiliyoni hayi 50,000. Ngicela bafowethu ukuthi lawo manzi ayowathola before kuyiwe ePeople's Park ngomgqibelo e-workshop. Lawo manzi ayowathola obe makhulu ongakutholanga lutho engathathi ngenhliziyo ebuhlungu. Lento vele ile mali vele ayilutho kuthina umndeni waGuqa nami ngangenziwa uthando lokuthanda nabalandeli ukuthi ngiyafisa ukuthi kube khona engizokujabula kanye nani kukhona kodwa kwayiwona amandla angafinyelelanga lapho ngokomncintiswano kodwa khona isifiso sami masenzekile nawathola lawo manzi angatheni nahamba naye emcimbini ningeyini ngaxeli ukuthi hawu kwancane kangaka ngoba vele imali nayo ayisenelile kahle ukuthi nga into eseqophelweni phezulu. Lokho nje eniyophatha ngezandla ukuthi niye emcimbini ngiyobonga kakhulu. Ngifisa futhi ukusho ukuthi uma ngabe ungumlandeli wendlamlenze ngempela ungekho lapha kobe wonakele ngoba lapha ngifisa manifika lapha nifike niphethe nje ama-20 rand ezinto enizobe nidayiselwa zona ekuyizinto ezintsha izobe iqala ukufika ngathi futhi ufike uphethe 20 rand wakho uthenge lonto ujoyine ibandla ukuze bangabe sebona abantu ukuthi sifike nani kulo nyaka ungabe ukuthi wena awunakho. Niyazi ukuthi izinto ezintsha ziqala la. Baphelelwe bonke abantu, baphelelwe bonke abaholi babanye abalandeli, baphelelwe abaculi. Kodwa thina siphelele sidala. Woza lo 20 rand wakho uyihlinzeke khona into ozobe udayiselwa yona ozobe nje uphatha ngesandla uphekelele emcimbini. Ngithemba nizwa kahle. Ngifisa futhi ukuthi bafethu nazi ukuthi indlamlenze iyanithanda futhi yohlezi inithanda futhi sizokwenza sure ukuthi sisebenza ngokungamandla ukuthi sijabulise ngomgqibelo obe ngekho ngithi walala wasala nembila yeso lumsila ngokuyalezela ungakhuthele. Ngiphinde ngibonge ubuholi bakwaGuqa ngendlela yokusebenza ngakhona bafowethu akaze babona abantu abangalali kanje abavuka nezinto ezintsha usuku nosuku. La bantu bayinto eyodwa bayimbumba ungathi bazalwa mama oyedwa ngeke uzuzwe nanokuthiwa khona sebengasezwene ngendlela umoya oheleza ngakhona umoya wobumbano nozwana kwaGuqa. Ingoba ke nomholi wabo uqotho futhi uneqiniso. Ingakho uhlezi bashaya ngaso kwesikhathi. Ngifisa ukusho futhi ukuthi kubaculi nkosami abangezwanga kahle ababethembile nje ukuthi
bayitshela ukuthi mabewinile lo 50,000 wabo. Cha, ake ngikucacise lokho. Impucuzeko iwona mcimbi noma iyona festival la ekhumbula abalandeli qobo lwabo. Uma ngabe abalandeli befikile abaningi, bathi uma bebaningi bayiphatha kahle, bathi uma beyiphethe kahle base begqoka futhi umfaniswano ochazayo, babe sebekwazi ukubewine, bazobe bekwazi bewine imali engango 50,000 eyabo yonke. Umculo uyitshela ukuthi le mali yakhe shem bandla kumele azowina la kumina kuqale lo mculi, angahambe uyobangisa abalandeli. Umncintiswano wabalandeli awona abaculi, imali eyabalandeli iyakubalandeli ngqo. Mangabe uyithatha mhlawumbe umculi mayethatha ethe yakhe onokwazi ukola abalandeli bakhe imali yakhe, angaze ukuthi obewina kanjani ngoba abawaguqa abezwile. Mndeni waguqa uma niya lapha nifike ningqobele u50,000 wenu uzothathwa usiwe kunina. Bese sengiphetha nje engifisa ukusho kakhulu, engifisa ukukhohlwa lokho. Ngifisa ukusho ukuthi uKhuzani uthandwa ngendlela esabekayo, ngendlela njengachazeki, uzobona nangomgqibelo. Futhi ngeyinhlelo ezinye ekhona ezobe zenzeka kuKhuzani nizobona ngomgqibelo. Ungafuni-ke ukuyalezelwa, fika uzoyibonela ukuthi indlamleze iphatheleni. Ngicela-ke ukubonga kakhulu inkampani Ingane Zomama ephethe uShobeni Khuzwayo, ngoba ubaba uShobeni Khuzwayo into angikhulise ngayo ukuthi uma ithuba lakho lingakafiki bekezela ithuba lakho liyoze lifike. Wena okwakho nje uma ngabe uyabona ukuthi akahlangane, buyele e-studio ufike ushaya ingoma enohlonze kuyoze kuhlangane. Ayikho enye into yokukhulumela ingoma, akekho omunye umuntu yokuthinta uma uyishayela ingoma, akekho. Njengoba ngikhona nje bonke abantu abangaziyo abangazanga ukuthi bahlangana nami emgwaqeni bangithanda ngaduma, nca bangazengani ngengoma. Uma usungibona ngiqashiwe, angiqashelanga ukuthi kwahlangana nami ngiqhubele inkomo ngabe wathiwa uzoperforma, cha, ingoma. Ngicela ukuthi abaculi bonke abasebasha nabafikayo abakuvuselele engqondweni zabo ukuthi ingoma kuphela eyobafaka emcimbini, ingoma kuphela futhi eyobenza ukuthi bengabe ingxenye yomcimbi. Singalingisi abaculi othola ukuthi bengaqashiwe athi ukhishwe umculi thizeni. Akekho umculi onganamandla okuyotshela umnikazi womcimbi ekudinga esho ngemali yakhe ethi ungamqashi ubani avume nalo mhlelo womcimbi. Into engekho, uviwa ngasithupha, kushoda ingoma. Uma ngabe ushaya ingoma abantu bekuthanda, mawuqhama ngapha ukuthi mbo ngeke ungabike emcimbini, kholelwa kumina, ngeke ungabike emcimbini uyoqashwa ube khona. Ungathi labaculi mawubabona bengaqashiwe ethi ukhishwe umculi thizeni, mhla eseqashiwe akasasho ukuthi ufake umculi thizeni, usefake ingoma yakhe ngoba inamandla ingoma yakhe iqashwa, kodwa mayikhishiwe umculi. Kungani ngaboni ukuthi ingoma yakhe ngenza kube iyashoda mayisuke ngaqashiwe? Asilimeleni iqiniso bafethu, singabalekeli iqiniso. Anginankinga-ke kakhulu ngoba vele nginkosi yawo wonke umuntu, noma ngabe kuthiwa ubani inkosi yakho. Anginankinga-ke nabanye-ke abahambe bethi nabo bangamakhosi. Oh Nkosi, ubukhosi nabo bunebhadi-ke manje, buzokungena nayo ibhadi-ke manje. So hlangana nanoma nangabe ubani sethi nayo inkosi. Awu nawe inkosi naye, inkosi kabani akazi naye. Kumnandi nje ukuthi inkosi nawe futhi inkosi yebo. Ngakabanika wena ahamba ngazi, yabo. Ukhaya isidingo kusho inkosi, ngisho naye ikhehle elihlala emakhaya engafuni ukucula nalo shise sothi liyinkosi. Afuna umlomo abantu, cula ndoda ukuze sekuhlonipha ngamagalelo akho, uhlo umlindondo, ube nabalandeli abaningi, uthando. Ungaveli ukuthi inkosi nje singazi ukuthi inkosi ngani, ngoba manje phela isiginxa kuyona iqualification yobukhosi, yabo. I-qualification yobukhosi ukuthandwa abantu, ukushaya ingoma enomlayezo, ukujabulisa bonke abantu, ukuthengwa kakhulu. Ungavele nje ukuthi inkosi wehle emthini uzothi inkosi, sikwazi ukuthi inkosi kabani uqatha kanje la uzothi inkosi. Ayikho loo nto bafowethu. Ngiyacela nje ukuthi singalinge nje sikhohlisane. Inkosi ikhona iyodwa iyole, njengoba igama lami nguNkosikazi. Yeah, ngaxa nje ngokwazi ukuthi inkosi ikhona. Ufuna yiphi wena manje ngoba inkosi ikhona? UNkosikazi ngaMpunguzi phansi kahle manje abathola Mpunga.
Okay.